wangishaya ngephunguza ngavika bese ngijumela ngaphansi mangivuka phela ngishayela ngaziyo ngelaphunguza bangitsiba icingo ke manje ndithi ke manje bangafika ngasifumana sayibuyisa revenge afuna utshela amanga bengithini bangasifumana isibhamu sami ndizayibuyisa irevenge ndizayibuyisa mama sawunikezile isibhamu utshela okay fine unikeze isibhamu kubeke lapha ningathatha uthi nihlezi mhlawumbe ngishude lo muntu ngimshude angamshuda Hawu unikeze imali hayibo anginalo icala makuthiwa mshutha ngamshutha kuphi amshuda la emqolo okanye umshude la ethangeni ngamshude la ekhanda hayi ikhanda la kade mashuda lapha ekhanda kade bashuthe ekhanda uthi wena nje ukaze sisebenzisa isibhamu lalela Daki futhi ekhaya kukuphi ekhaya kuse eMthatha kuseMthatha igama lakho uba Asanda uAsanda ngiyathandisa lento lakho my brother hayi thiwa my brother ufike kanjani la eThekwini okay eThekwini ngize ngamathoho mina ngizopha namathoho manje ngifumana nje balithoko nje ngingathi ngibe right mina nesikhathi singanani la eThekwini ngase neviki manje neviki ngisandofika mina usanda kufika ngifike emafama in 1 week so ekade usuke ekhaya usuke ukhona umuntu obumazi la eThekwini noma ukhona umuntu obenimazi ubuze kuba ngize kumalume yaphuza ke manje yabo ngoku endlini ngifike sometimes ngifike khona sometimes ngifike ngekho futhi uyasebenza ke yabo manje uhlala lapha njengamanje manje ngihlala phela ngene eBhambayi noba ne friends zami sikhona imoto mase sisikhathayo ebusuku yabo sashintshana sikhathwe ngabanye manje siphinde abuye bona baphinde bamohlala phinde sikhathwe ngabanye ama friends lawa uwathole nini ama friends engathi ngithola ngelasikhathi ngikhula ngimncane so beza nabo la eThekwini yabeza lapha eThekwini bona bahlezi behlala lapha eThekwini Thomas ufika la wena wabafica la ne so manje ulinyazwe yini la esandleni lapha esandleni ngalinyazwa emsebenzini kanceda abantu itractor kanjani angichazele lo suku ukuthi kwenzakalani kusesikhathi sasuka lehlathini sizosaha ilukuza imithi le ukwenza isibaya yabo after that manje itractor leshamba na brand new intsha yabo ilukuza sisteya manje sembizi sisteya ke manje iyavaleka ngomina ngikhwela lapha ngasephikweni bangithovela iphelelwa ipower steering yabe yami travel yabe sengiyowa ke ngoyabo bese ngihlatshwa ilana insimbi lapha ke bese nginyathelela virela khona beligcwele inhlabathi bangithatha bangisesibhedlela saba ubaleka kuba wabaleka mina udriver lo tractor liyabaleka thina sahlala sho yabo wacishwa lezi sandla sakho la yabona ngeke ne ngiyakuza and then ikambi leli sekhanda lapha ekhaya ngiyasikhala ngikhula angumagcwala endlini yabo ngicala amakhwengo wodwa yabo la ngikuyijuventus yodwa yabo senjemigwe lapha endlini abanye baphethe amazembe abanye baphethe amabhunguza yabo kuyaculwa lapha endlini amantombazana akhona yabo hlezi mase kumisiwe kuphuza ujiki yabo emve ngophinde ubuye uma nje mase kuliwa lapha phakathi endlini nami ubethakale phakathi endlini so bakubetha lapha ekhanda abangisaya lapha ekhanda sho wala uliviki ngane ekhanda manje kafika ngena ayikhala lami right khana lama ngena wena wade umuntu wafuna umuntu ukushaya sorry wafuna umuntu bekushaya ikhanda kanje uvike wavumelana umuntu eqhema ingozi engaka hawu akuyena mangase angele kugcwele isibane sicishile manje ukhalizeke ngaphakathi endlini benza njani
Hayi la khathe la ngishayile bona. Abe ngibamba ngiyeke ngophe bona ngilahle lawo. Yeah. Ke. Wena wamshaya lo muntu noma wagcina ishaye wena wena. Ngashaya ichiri mina. Ushayelani nje manje? Ngaba kusebusuku mo bani cisile liyashaya la ngimshayela bekhanda bese yile ibhasi la ishaya kanjima ngazi la. Shayile usangazi la. Hayi baba ke kushawe insizwa wena ushaya ichera. Indaba ke le kuyisibane ecebisile kumnyama. Yabo kumnyama ke. Yeah. Hey kwakunzima. So lo mjuso agcina ungamtholanga lo kwaqhema yini? Angamthola umosman bangivingcela lapha ngesikhathi ngilimele nopolishini le. Ngisathatha izamani zifuna lapha emsebenzini incane. Manje bangivingcela ngithengele uTV anoncane bo. Ngathengela uEmpire, ngathengela uTVD nakubeka uronda wami yabo endlini yami. Yeah. Yonke nami ngiyaphekela yabo. Manje ngihleli phansi nothekeni wami yabo. Yeah. Manje thekeni nami sabuthela abani umfowethu yabo. Because bayazwana. Okay fine. Ngigela ke semanje ngihamba ngibheke shop. Angifike ngibheke shop ngithengisile ukuthi ngidle nothekeni wami. Yeah. Haw, jona emgaqweni bafike bangishaya. Ngaphepha, asalwa ngamanqindi. Kwakhupha ummese. Wangongigwaza ngaphepha. Hayibo. Ukupha ummese. Bese ngikhiphile kuza zami la singabe ngiphele imbaleka wabe seyangisukela diba nomakazi wafika umakazi lwana wabe nayo umakazi emnikeza induku ukuthi manganishaye nami sengifuna ubhoshi lapha kuSipho bese ngifuna umshaya la ngimshaya baqinqanda namshaya wabaleka nakho nagodu mangifika lapha endlini fika balela bakuthendlini mangifika endlini mangena manzovala icango langiphosa bazovala ebusweni ngibethe lapha kule ndawo Sho. lapha ekhanda ke ngo lapha esithweni yabo ngeke Yo. Lele dacisha kubulala le. Ngisangibulala ngeke. Ubapho wakhipha amazinyo la. Wangikhipha amazinyo ngamathi. La amazinyo 3. Ngamathi ang3 asema clear. Yabo. Afika ebusuku ngesikhathi sikhuluma ngosobo. Yabo. Sitshela ngasema railway yabo. Yeah. Lezi nsimbi ngasemgaqweni. Hlelo soba 3, soba 2. Siyancokola yabo kusebusuku. Agcoke ama Samsung. Afaka ama para gloves. Omnye phethe iphunguza, omnye waphatha umuphu, omnye waphatha igani. Ayophethe iphunguza, waphatha umpu. Waphatha ihenqe. Bathe mabefika lapha kithi wangishaya ngephunguza ngavika. Bese ngijumela ngapha ezantsi. Mangivuka phinde ngishayela ngaziyo ngelaphunguza bangitsiba icingo ke manje. Ngina phakathi yajini abenye lesi ifuna ushuta manje leya abesezeqa. Sho. Bakushayelana labantu. Bazasroba. Wawazandroba. Bathatha inkonzi. Ehe. Bathatha inkonzi ngoku. Ya anafu lapho ngabaleni nami kusicito. Bengafika pha kusicito. Ndabona bayeza lapha phuma endlini yabo beza bese bangibulale pha endlini yami. Cha nabaleka ngama bhekeni nabheka phila ngeke ukuzini. Umngane wami kusicito. Manifika lapha kusicito wathi ucina makanikeze isipili. Ngisibheka ukuthi njani mira. Anomibheka namazinyo. Hawu ngakubaleka nabheka ekhaya. eTpark yabo afike ekhaya ngivula endlini ngivulele ngena ngaphakathi nalala bekusena bheka esibhedlela afike banginyaza amaphilisi bangijova ngibuye sho hey baba kade kwasubona wena futhi ngabe kade washona wena inaba ngiyaphala ngifumane manje ngiphandile yebo ngiphande ngifumane zonke izono zifumene yabo so ke ngize ngizifumene sinile ngimele imoto yami beninazi imoto yabo yashisa yabo yeah manje izona izimoto kumele noba benayo noba imoto manje abafuna unginikeza okwami indaba lo ngafuna unginikeza ngiyamazi wanga lo muntu wenza lento ubani lo umngani wami la muntu lwana abantu abalusa igusha oh yeah so why ngafuna ukunikeza into zakho Ay angazi ukuthi ngoba mangifika kuyena uhleze khuluma amanga ngaso sonke isikhathi akabuye emsebenzini asebuye emsebenzini angazi ukuthi kwenzekalani yabo hey baba yini isibhamu ngesixhosa igani
Oh ngesixhosa isibhamu nisibiza ukuthi igani. Yini umpo? Ya uthiwa nguba bangane. Abuku ufundisa yimina manje. Wekwasebenzisa isibhamu. Hayi. Wekwasiphatha isibhamu. Hayi. Hayi baba. Hayi serious. So bangakunikeza isibhamu manje ngekwazi usebenzisa. Akwazi. Ungakwazi kanjani? Mama sewunikezile isibhamu ngitshela unini okay fine. Unikeze isibhamu kubeke lapha. Ningathatha umuntu uthi ngihlezi mhlawumbe ngishude lo muntu ngimshude. Angamshuda mina. Hawu. Ungineze imali. Hayibo. Anginalo icala. Hayibo. Uthi ukuthi wena ungavuma nje abantu befuna ukwenza inkafi. Bethi hamba udubula umuntu njengoba usho. Angahamba mina. Unikeze nje imali. Ngizomdubula basoyamcosha. Mina bese ngiyagibela imoto ngiya kakhulu ngiyahamba. Yeah. Pietermaritzburg. Yeah, uyocasha khona. Wazi ba Pietermaritzburg? Lo bonga abagidi balapha. Oh. Sho. Awusabi ukubona umuntu eshona. Indaba ngeke ngasebenze emoshali ngamazi ukuthi ngizamshutha ndawo yini engifunayo kuyena. Makuthiwa uyamshutha ngamshutha kuphi? Amshutha la emqolo okanye umshuthi la ethangeni. Yeah. Ngamshuthi la ekhanda hayi ikhanda la kade mbashota lapha ekhanda. Kade bashutha ekhanda. Uthi wena nje awukaze usebenzisa isibhamu. Lalela. Ilezekile bona sibani. Ilezekile. Ngiyahamba la yabo kumnyama yabo. Ngisuka etown. Kutsolo. Ngawuthi kubi lapha. Yeah. Mase ngifika lapha ndibana nomfethu mangimphathise lamanje ndimdayisela ama-aim njalo ngaphethe ngengcowa ngisaka leli. Yeah. Nimnikeza bese sithi apha kumina ke ngokuyena ke ngasihamba sithini uzanikeza indawo yolala mawukhokhoze ngiyabona ukuthi ukhathele yabo unikeza iroom yakho yabo wanginikeza iroom yami manje uthakiwe wabeke manje wazonibonisa isibhamu lesi sibhamu lesigodli sincane sigcwele sinebullet encane okwe9 kancane lo sona ngasifaka sigcwele sagcwala athi makanikeze sona kwaze ngihleli lapha kuyena akafuni sibambe kwaso akafuni udakile nami ngidakile phela mnikeza isibhamu sakhe wahamba wayolala wavuka ekseni sangavuka yimini wavuka cause ngahamba ngizelanga nethi yena usa stress yabo efuna unenzile nethi mina vuka ekseni nahamba nalelo sapha yana yabo iyabopha lapha esayidini lapha ekamereni yami yabo ibuzile yaphenga ngiyaphenga bopha inkantini iyabopha inkantini gqoka bopha inkantini isibhema songithushuthi ngitsala nje thuphuna bese ngiyahamba ngishiya lapha ya angazi ukuthi yini nami so isona lesibhamu lesiwasebenzisaka ukudubula loya muntu sisona isibhamu laba besebenzisa mina zange ngidubule umuntu hayi zangaze ngadubula mina wasutwayo hawu bakudubula kuphi wena angiphosa ngaphoyisa kuphi angixoxela ngalolanga ukuthi kwenzakalani yebo ngalolanga le kusekuseni ngigciba ukugeza yeah agcoka intwabane nafaka ama-worksuit wami ngisebenza ngayo esikhwameni nafaka esikhwameni mangilapha ngase-Phoenix ngihamba ngasemanga ngasenanda mangijikela ngaka-Strata ola-toilet phansi West Ham bangishota esabaleka lo mngani wami imesi ngiyifakela ipotini fish knife sesingamhlanga fana lo mmesi ngaphakamhlala ngohlobo ngesikhathi phakathi ngohlobo bangishota imungu zihamba lapha esayidini mpiu ngihlezi naphambilana ukuba naguqula phansi ngamadolo yabo after kuguqula phansi ngamadolo bakuthini balokuza ngena yabo efewo wake le hamba la uphuma umathi wabaleka yabo wabaleka after balekile yabo after balekile okay after balekile yabo ngiyangidlela after balekile upoma lwana bamkhwazi babuye sakusuka nyani wena wami upoma wayeza naye sabanza saphe police station ePhoenix athi lapha masikhuphe imithi sikhupha amabhani sikhupha nezinto lezi yabo sazikhipha lezi sakhupha zonke lezi masongena ngaphakathi kwazi speaker lapha yabo hayi labo bantu bakhipheni ngani babamba hayi nyani babheke emsebenzini basipana basebenza lapha eNhlathini Mark ePhoenix sakhithwa after sikhithiwe sahamba
ngithe mangabona angikhethe akodwa nahamba ngohlala kimi mina bese ngiyahamba futhi ngiyosebenza ngayohlala ePost 15 siye ePost 15 nasebenza phana nahlala nasebenza phela icontract ngisebenza eshop after phela icontract ngibuye ngohlala eMthatha ngibuyile manje ke after ngibuyile ke manje ke ngoku hawu ngakuthi kunzikalana mhleze bebengitshelile ngakhanti bathi iqinile babathi ivumbu lapha okwesibili ubuya manje la eThekwini wafika oqala wahlala eMnanda wahamba waya ePost 15 waphindela ekhaya njengoba usubuya manje oh ya kanti usebenza emoshwalo ubuhlalaphi ngisebenza behlala eMaclear kuphi eMaclear oh ya so kunjani ukusebenza emeshwala akwenzeki usabe nje ukuthi isikhathi sikhuluma uyavuka umunye sayijima chove manje uyakhinqa yabo wenzani uyavuka uphufile yabo amazi ucishe yini yabo manje ke kavuzayo mamchove makahlale kancane hey yakhini uhleze bone manje ngoyikhanya lakho liyadideka yabo bhem yabo after ngipheme iboye seya manje ngisebenza kuphi manje mina yabo manje ngiyabonga ngoba bafuna ukuthi bafuna ukungitshontshe cause ngivikelani khaya la isasa lami bahamba bayomkhipha bona yabo angazi ukuthi bakhizwe ngobani yabo mina ngisele nje ngilindene wangibheka iona le lapha ekuthiwa ngumkhathana sebenza lapha yimini wayesebenza lapha ngakhuthela umngani wami lo usithe amama ngicashile ukuthi manje ngizakutshela mama samcashela ukuthi manje ngiyena owangenza ngeke kusebenza cause yena wangicasula wafuna yena mase kuvuka intombazana lapha uyavuka ayenza umfazi wami aphinde eshova ibulala hayibo uyidla umphefumulo ngidlala ngayo kontombazane yavuka wenza njani yena manje uyayibhebha after iphephile ayishove wayishova nje iphinde yafa hawu yo yabo hey wabe manje ke wona yabo wayeje mina ngithe ngohlobo ngiyakuzwa so manje lo mjitha walala nalentombazane wavele washiya so washiya lapha emoshwari so bekunomali ukuthi abantu bevuke sebefile lapha kalona ntombazana yabo indaba izengiyeke eyoqala wayenzile umfethu yabo engazanga ngabangani bami yabo yathi ke yayinkomo yabo yona yavuka nje yana amandla ukuthi singalwa yabiqoshe lapha khathi hayibo mase sikothi lapha khathi yamtshela ukuthi manje mina njengoba ngivukile lapha ngishiya la ingoma nalamazini anabi nawo amazini nanesini igama lami lingulungiswa yabo after that ngingane ezingithuwe ezingamawele angwazi baba wazo base ngifuna ubaba wazo mangifika lapha nathike ngayi imvubu ngoba seyangidla mina ngizofumana nje itoti encane yestawuthi ngathi yestawuthi ngayiphuza yazi ukuthi siwakuphi manje mina sure so akaze kwenzeka lapha yana wabona umuntu eseshonile emoshwalo wathola ukuthi muhle lo muntu lo muhle kodwa useshonile lapho usethula uthola ukuthi nawe uyafisa ukuthi yazi kuba usaphila lo muntu ngabe menze ithekeni yami khona umngani wami uyafika abathatha owalapha eThekwini yabo esasikhuluma sobabili ukuthi mase sifika lapha ubaba wami manje wayesebenza emoshwalo yabo konke ngesikhathi sihleliye ngohlobo nabahleli ukuthi yabo sebesikhathi sihleliye ngohlobo sihlezi baningi kabusa kuba beke umazibuthi lapha le game lena ngezibe zina le yabo sidlala igame so ngezibe nje le game le yabo lapha etremini hlezi yamanyazi yabo ngidlala kabe yabo ngavala isicapha athi ngivale isicapha waphuma umnikazi lo udayisayo lapha eSopha yabo wakhwaza lo wathi wena uzodayisa la yabo lo udayisela ngimizwa ngizini uyabaleka ke manje yabo mase ngifika lapha ya ngivale isicapha bakhala bonke yabo azo bakhala bonke manje nabatshela ukuthi bakhiphe 10 rand bonke yabo ephekona bavulela babese beqa bonke yabo bathi babona inkawo yabo bese ibaleka inkawo seyangale yabo lapha emawuthi angathula ngawoya ngahlala ngaphiwa ifoni Hawaii Long sister yeah
hleli ngohlobo lapha yangasematayireni phanga ngasonisa Yeah. hleli lapha yana phakulanda yakhiwa swi hleswi pha Yeah, ne. Okay. Ilokhuzi the first time kufa umuntu wafila kanjani? ngesasikhathi kufa umuntu yamusa umuntu ayazazi ukuthi urongo kuphi manje ngihleli ngohlobo kudlala ntoni ngibukele iTV ke manje mina kudlala iSouth Africa neAustralia manje ke ngoku nje udale ngithini ngilambile lapha esini lapha kimi mangidale ngithini angithule ngibukele imatch liyana yabo bukele imatch liyana yabo umuntu lo hlezi ndithenga isikhathi lezi yabo yamazi abanye abaningi bajikile yabo manje ngifuna ulicosha yabo lonke yabo ngiyolibika lapha kimi yabo lapha ekhaya yabo bathe izinkomo zami lezi angithenganga yabo izinkomo lezi ngabangani bami ngabafowethu laba yabo ezizangizwa yabo emvengo zikhule zonke zangane lezi zazo yabo because ngicwela abantu njemeni icosha ngaba bebejova le weveko ngicosha ngoba angifuna udidisa nizongididisa ngesikhathi ke manje ngoku ngiphuma elaphondo swi ngiphuma lapha ingane yami encane yabo Yeah. yabese yaphuma lanto yothini uba wena uma ufika uthenga isikhathi ngikhulayo bangafika ukcross iswi bangafika ukcross iswi uyathengazelwa phila thenga survive yabo so manje uzoba namaphona amade elinye belide elinye bengawe ifika inkomo lezi zakile incane yamashinwa ngamaphondo yenjenzi yabo Yeah. maso yakhatha wakhatheki makhulu mancane uyona yabo Yo. Yeah, ne. Ngiyakuzwa my brother. Ikambe lesekhanda? hayi igama lami leli igama lezama mama sengiba masengizigqibo waso ngenkama lezama Mase suqhakaza na ufuna kuba muhle. yebo Yeah. So wena ngoba I know ukuthi abantu bangapha Eastern Cape before babe amadoda baye entabeni. Why wena entabeni? ya ngaye mina entabeni mina Wakhula nawe. mina ngiyengqo entabeni mina mina ngadlangwa Yeah. ungangitshele lokho benikwenziwe lapha eNcimbi ngiyafika lapha eNcimbi yina lapha eNcimbi into ithi ithekeni ingizela ukudla niyiphepha nonke ningabakhwetha yini lokho Ukhuluma ngani manje? yina yenza lapha eNcimbi nina niyayiphepha ngizela ukudla bayidlana yabo ningabakhwetha nina ngiyangiphepha mina nina ngibuthisa mina ngibethe imivumba angazi ukuthi mina mangabe imivumba ukuthi yona lapha eNcimbi yabo nina Ngiyakuzwa but ekerki wagcina nini esontweni? esontweni ndiye angayi ke manje Icawa. ecaweni angayi ecaweni ngesikhathi ngifikile manje Yeah. Ugcine nini? izolo beninahala phezulu qanda la sekulethi angazi ukuthi nizala kuyiphi baphinde ngibona bakhona ecawa ezentende yabo bekhindeni lapha ngiye pha ecaweni izosindisa vina nobeka isandla pha ngibuya sala njengoba ndiyima uzobeka isandla pha kuwe ngicela bandiyima uzophefumulela because into idonke liphuma pha yabo nemamela lapha pha ngakhala singana zingithu ezizaphethwa zathi zazinyoka ezikuthi kwamanyaka kwenzeka nomhlaba uthi na kurose ehlala ibhola yabo yathengisa phayana uDerango nobani bakhe yabona lapha yabo angazi ukuthi kuphi mhlawumbe kwephinda nginqashe kuphi kwephinda yabo ngibeke phansi yamanga gwinya yabona abantu ndiyafika manje hayibo theni na wethu uphila lempilo injina hayibo senibomvu uMosmani yabo kanti yithi ufike wathi mangithini beka nephansi apho uzothenga abantwana senze leyo ngale bese ngilala sini phela 28 pha yabo angazi ke manje ndizombamba ke manje noba ke nguyela udale wathi ngasikhathi ngisidinga la sihleli ngalo sihleli so bapha ngaba ubheka ngapha wala kwa emlazi ungasenze umlazi wa straight forward like uScottberg like yabona dale wathini njenze nje lonto lenza ngathi theni ngathi ufuna ungathi yabo ithe yenzeke nje nana ifumana yonke Yeah. Alright but hayi yazakala ngisiza kahle istory sakho. Ekhaya lali nihlala ba kwashiya bakhona. Shiye umfethu uye kufike umlungu wakhe amfonela uzufika estopini ngizokuthatha ngemoto siyame siyoko eNgcobo sikwakha u11 room mhlambi yabo benguwe bengiqolishile bengiqolishile ngibullet Oh okay usuhlala yedwa manje uma nobaba basekhona
bashona abasekho. Oh abasekho. Ingane yakho unayo ingane? Hayi ngane yami nganayo mina ingane. Intombazane enanayo ingane mama manijina mbuzi ingane kuyizo ayiphendula into serious. Yathi iphume imali esayidini. Nathi nayo efikela nabo mama bayo yabo. Yakhinyeka ke thina yabo. Because khona lo wayenzayo phaya abanye ngapha esanje bephuza kakhulu izitawuthi yabo. Fuma siba ke manje ngihamba sengitheke manje umlenze lo setheke manje. Because intoni ikhona lokho bengikuphethe yabo kushisa kakhulu lo uthe mawufuna ukushisa mina apha kimi yabo wanithaka ngawo kule ndawo nami ngisathakala. Kusathakala le wangikwaza kule ndawo. Hayibo ngiyabona ukwaziwe. Lapha khona wasenza khona izitsheni emabhaceni. Ya. Uyabona ngeke senze ufake wontini ngifuna ufake uthuthu khwichi. Oqhuma 24/7 ampuru ufika le. Wena kade kwase befuna ukukubulala wena. Befuna umbulala. Hey, ukhona wait ngeke abantu befuna ukukubulala buku nezingozi eziningi naye enye la esiphongweni kwenzakalani la esiphongweni sakho? La esiphongweni la besiphongweni. Ndashaya ngumfowethu la. Ha. Umbhinqo. Ukushayelana? Chilazi. Akanantombi nentombi zile ntombi yami la. Bangishaya. Yeah ne? Yebo. Hayi buthi ngiyakuzwa. Umbuzo wokugcina ke manje. Wena nje abantu sebekaningi befuna ukukubulala kangaka. Ukhona umuntu okwamshaya wena wambulala noma wamgwaza noma wamdubula ngalo yampo wakho? Hayi. Hayi baba. Why uvela uthi hayi uqeda uhleke yabo lesimile sakho lethi. Isifihle likhulu. Wayenzeni lo mjitha lo? Hayi zange ngimshaye zange wangenzanga lutho. Wenza njani kwenzakalani? Waqosha isiphamo sami. Then Sangaza ngiphinde ngimbone. usicosha kuphi isiphamo sakho? Endlini yami, wafika endlini yami uqhaqhile. Ingane zona zihleli lapha kuyazi ekitchen. Simamele iradio. Yakhali mama iradio lapha uCRFM. Uzona zafike zathi yona ifike yabiye umzekele yabo ithi fikile lapha kimi yabo. Uzobheka mina ngafika ngingekho yabo. Iqhaka ngikhiyanga yabo. Wakhupha iqhaka lelia ngena ngaphakathi waphakamisa itrasi le yami wacosha igane yami wahamba naye. Sayibili wahamba naye. Sangiphinde ngambona. Bayathi ingane lezi ziyamtshela ukuthi ngibani befikile yabo. Qosi wayemkile zange ngaphinde ngambona. Ngene Nkosi. So awubanga usakwazi ukuthi ubambe umthole ngoba ufuna ngibuza ukuthi mina wambulelelani pho? Namhlanje dibana nomfowabo lo omncane yabo. Yeah. Damnikeza 50 rand ukuthi makahamba ayothenga inkantina. Sizobheka. Baleka nayo mfethu. How? uTyler. Yo, Igama lakhe nguTyler Ntontoni uhlala lapha ngemuva. Cha okebalekile. Manje ukhangela yena ke manje unje ukuthi uhlala lapha njamazi lethi ngimbona. Ngesikhathi bona mfike nafumana nayifumana igane yami lengiyifunayo. Ngamshoda mina. Futhi bengithekweni amahlala lapha eqhaka kwami. Lapho ngiyakhona sohlebo ubana ngafumana wangithekeni. Hayi imoto encane imoto ingana imoto. Ibeke lapha eqhaka kwami. Yabo. Hey baba uyahlupha wena. Yakhumbula ukuthi uqalwa ngitshela eqala ukuthi isibhamu awukazwa siphatha. Manje usunesibhamu sakho esesacoshwa abantu. Wena unetoli wena. Hayi ndithi ke manje bangafika ngasifumana. Yeah. Sayibuyisa revenge. Afuna utshela amanga bengithini. Bangasifumana isibhamu sami ngizayibuyisa revenge ngizayibuyisa. Sela nje unegrudge. Anginayi grudge. Siyahlala sonke ngohlobo. Cha bawunikezile okukwami because ngithumile ukuthi ngiqalekile mfethu wami othenga inkantini lapha sibheme wena yebo. Safika la muzi akekho safika kunimuzi khona. Akekho wathi mangajikele ke la side. Yena ubaleke iqala kunami zangaphinde wabonakala. Yeah ne. Ngiyakuzwa bhuti asivala ungibise wena la ngihambela kuyaqala ukuthi ngishuthe umuntu kube uyena ongimisile ethi ucela ukungiperformela. Awuvale ngeperformance ke manje sesiqedile ishow yethu. Okay. Ke manje sesiqedile ishow. Ngingabhalela.
YouTube yami. Ithi YouTube yami, ithi web yami. Y2J ithi www.coy. Ithi www.y.ycj. Ithi .co.za by Ace. Thank you. Dankie.